Yaba mfowethu sanibona. Hamba kanjani? Niyaphe ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like and comment. Ngifuna sikhulume lapha. Akonakele kakhulu. Yikho ukuxoxa. Hleli lapha ngiyacabanga. Uyazi bafowethu kunabantu esiphila nabo emhlabeni esingabathandi. Esingabafuni futhi. Kodwa siyaphila nabo. Yabona makuwukuthi umfana okanye umuntu nje. Awuyazi lento ebuhlungu ukuthi ukuhlupheka. Uzoba ne-pride, uzobonakala ngokuyiqhenya nokuyiphakamisa nalawa amelanga uyiphakamise khona. Iyahlupha-ke i-pride ngoba ngisho usuphuphile usuphelele oshadini ilokhu ikutshele njalo ukuthi iphakama, itshele. You understand? Thina sakhula kabuhlungu bafowethu, sakhula thina umama ebilisa amanzi mawukushaya nje futhi wayelinda kuze kube late uthi ngabo 7 afake ibhodo eziko abilisa amanzi. Mengathi ayasha lawo manzi athela amanye. Abila amanzi uhleli la ulinda ukudla uzibanjwe ubuthongo ulale. Ungabanjwa ubuthongo ulale bengakuphakamisi. Ungabanjwa ubuthongo ulale bakumbathise khona lapho lele khona. Kungekho ukudla. Ingekho into yokudla leso sikhathi. Akuthatha umama kubopha isisu uye esikoleni njalo ulambile. Uhamba ngonyawo 15 kilometers uhamba. Kuyisnow ngoba phansi ngonyawo. Kwaziyo ukuthi bathatha abantu abafaka izicathulo esikoleni. Angisaphathi kuma uhamba ngebhayisikili esikoleni. Wawuyinqwele. Leso sikhathi ngicabanga ukuthi manje akusekho akusenzeki konke lokho. Ingakho uzobona siphumelela empilweni because siyazi ukuthi siyakwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Yabo mina umuntu one-pride ungitshengisa ikubo ukuthi linjani. Yila abantu uthola ukuthi babuthisha. Njalo nge-25 okanye nge-15 uyahola. Bayazi ukuthi bawalala bedla inyama. Thina inyama sasiyibona uma kufiwe okanye kucuba inkomo. Ingakho uzobona sihlonipha simazi omunye umuntu. Kodwa ingane ekhulele emasekweni afudumele uzoyibona ngokudelela, idelela iziyedelele ngisho noma wayo. Nobaba wayo. Ingane ekhule ekhaya kudliwa kubuswa ingasweli lutho. Yizo ingane ezithi mayibamba o20 seziqala ukuphuma esandleni sabazali seziza koThekwini naseGoli impilo ifika ibe nzima ubaba seshonile. Noma mengasekho emhlabeni impilo ifika ibe nzima akhethe iwunga aqoma ukufa nemali. Athatha isibhamu ayokhomba ngoba akakujwayele ukuhlupheka. Thina sazi ukuthi kuthiwa yabo nje umbona ukuthi ukudla kukho usuphelelwa amandla. Hlala phansi la endlini. Uvala ihlazo lakho. Geze ngamanzi.